Ngikubhekele ngomukele kwithali igama kuPastor weNingi sibuya ngokukhulu kuyithoba nokuzehlisa sibonga nje ithuba esilithola ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe ngokukhethekile silethe amaphupho uNkulunkulu ekulonde uNkulunkulu ubusise wherever you are. Sibonge kubona bonke abantu abalandela ke i-channel beyikhulisa ngokusubscribe ngokulike ama video ngokubuza imibuzo kaze ukuthi sizoloku siphendula ngamunye ngababili ngabathathu siyoze sikwazi ukuniphendula nonke. Kodwa ke asivele singene sicile la kunkosi wakade inkosi nje lisebenzisabona phasa ngicela ukubuza nginephupho eselezeke labuya la kabili kimi ngiphupheke la ugogo omdala engiphaka ama veg noma kudla njengehempa kodwa ke kunama veg kulo kudla. Okwesibili ke kubuya ke sengiphupha kubhuti ababili belethela ke ama veggies ukudla njengegrocery beletheke endlini kwami ngiyabonga. Into yokuqala esingayibalula ukuthi la omuphupha ubona igrosa uphawu luhle lesikhathi esizayo kuwena esingcono nesihle empilweni yakho. Kungasho isimo senhlanhla esithile esingahle sikwehlele maduzane. Kepha ke futhi umuphupha la ubona kuplastiki omkhulu ugcwele ke imifino evuthiwe futhi emihle. Lolu ke uphawu luhle la lulusho la ukuthi ke engeze kuzoba nempumelelo enkulu ngaphandle kokusebenza kanzima empilweni. Kungenzeka kukhona impumelelo ongahle kube nayo ngenxa yokuba ke nabantu abangahle befaka isandla empilweni yakho. Kanti futhi la umuphupha kumuntu mhlophe kupha leyo mfino njengesipho uphawu luhle kakhulu nolusuke lubika la isimo senhlanhla longabika isimo senhlanhla kahle nokuchuma okuzayo empilweni yakho. Kanti futhi okunye singakubalula ukuthi ke umuphupha la mhlophe ubona umuntu futhi ekuphaka imfino njengase sipho nalo luphawu luhle uma ukuthi ke ukhulelwe ngaphinde kusho ukuthi ungahle ubelethe kalula futhi ke ungenzeka uthole nengane enempilo nephilile noma ke usuke uzobusiswa ke ngengane maduzane uma ukuthi awukhulelwe. Kepha ke futhi la asibheke ke ulokhu uzwakele wakwamkhwanazi uthi ke amen pastor ngicela ke ukhanyise kuleli phupho ngiphupha ke nginguthisha esikolweni ke engangifunda ke kuso omunye wabafundi ngumngani wami isasifunda sonke siwasiqeda ke isikole lo mngani yimi oseqedela ukuphila esikolweni osaqedela ukuphila esikolweni. Kodwa kasikuveze la ukuthi ke uma uphupha uwuthisha uphawu luhle vele nolusho ukuthi usulungele ukwabelana nabanye abantu ngolwazi lwakho olubabazekayo oluhlabahlosile noma olubalulekile. Kungasho ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhombisa uhlangothi lwakho oluhle kakhulu wenze mhlawumbe abantu bakwazise ngenxa yamagalelo nokusebenza kwakho mhlawumbe ngokusikhandla empilweni. Kanti futhi uma uphupha uwuthisha uphawu ngaphinde lubika ukuthi ungase mhlawumbe uthole ukuhlonishwa nokuthi igalo lakho libonakale kwabanye abantu noma ke ngenxa yabanye abantu osendele nabo empilweni noma ke lizobonakala igalo lakho kwabanye abantu noma empilweni yabanye abantu noma liyabonakala njengamanje igalo kunabantu mhlawumbe impilo yakho impacta positively kubona ngenxa ye-contribution onayo wena empilweni zabanye abantu yabona. Kanti ke uma sihlabela phambili sibheka la uvangile mayisi uthi ke ngicela la ukucacisela ngephupho lana ngiphupheke ugogo wami uanti kamama ngihlangene naye ngasesitolo sangasekhaya kona ke bengijabulile futhi ke ngimangele ukumbona kodwa ke yena akabe noma akakhuluma ngalutho nami wangipha nje iringi ya gold ngayifaka esandleni sami sokudla yangilingana wabeke sehamba. Sizolukha nje phezulu sichaza nje kafushane ukuthi uma uphupha la mhlawumbe kungukuthi uthola indandatho njengesipho uphawu olungasho inhlanhla ezayo kuwena noma kunomuntu ongase ke akufake ngaphansi kwencindezi yokuthi mhlawumbe ushade noma uthathe izinqumo ongeke kwabalula ukuthi uphume kusona. Uma uphupho uthola indandatho njengesipho uphawu ngabika isimo senhlanhla
ezayo, noma kungasho ukuthi kunomuntu ongaba mhlawumbe semndenini ongashafaki ngaphansi kwengcindezi, noma ukufaka ngaphansi kwengcindezi njenganje ukuthi-ke phumela obala mhlawumbe ngesimo somuntu wakho noma ngesimo somshado, noma-ke kungenzeka uphoqeleke ukuthatha iy'nqumo ongeke kwabalula ukuthi uphume kuzo uma usuzithathile. Kanti futhi uma uphupha umuntu ekunikeza yona indandatho, uphawu olungaphinde lusho ukuthi kunomuntu ongahle akusize ukuhlela mhlawumbe indlela yakho yokuphila. Kungenzeka kuzoba nomuntu ozokulekelela ukuhlelembisa indlela yakho yokuphila empilweni. Kanti futhi kungasho ukuthi kungenzeka uzohlangana nomuntu angase azibophezele ekutheni akunikeze umhlahlandlela noma kweseke aphinde akunikeze ney'nsiza ey'thile oyidingayo empilweni ukuze uqale ukwakha impilo yakho ize ibe sezingeni eliphezulu. Omunye angaphupha iringi, lokho kusuke kumchazela mhlawumbe ukuthi kungenzeka uyithola ungaphansi kwesimo ongeke wakwazi ukuphuma kusona, noma uzozibophezela esimeni esithile noma kumuntu othile maduzane futhi ngokwempilo. Asibonge kakhulu, uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele, uNkulunkulu enandisele, uNkulunkulu enilonde njalo, uNkulunkulu enilinde.